Junior T, hello, how are you? Yeah, ngiyaphila. Yeah. Well, Junior T uthanda uxolo Mzobe waziwa ngawo Junior T nje ubuza abafethu akhona khona la KZN umasho nominanda. Ngizalele kaMashu ngakhulela khona inanda ngifike nje lo nyaka u2021. So namazinga 32. Hey, how? Oh, manje wasenanda wena. Ha? Wasenanda lo muntu. Wasenanda. Wasenanda. Waqede 3 years. Balinanda lapha. Usho sibon wazalela kaMashu now residing at Inanda. Hey, wenza njani man? UJuliet kudala uqala umusic uzoyisho ijeni yakhe and unyaka aqala ngawo music yenze ngizibuzo sikanti ungana. Andimngana nje uyazibuza uncane kodwa ndoqala wenza music ngo2012. 12 andimngana. Aqala independent esenza independently as an Singisi. Yeah, kulungile. Esebenza okay, alongside with DJ Two. Yes, one thing, sure. Asikawuzi usi. Is independent. No, ubesebenza as an independent solo artist ngisho kahle. Yeah. Manje singisi ngisho ngene independent phela bese ngiqhubeka ngithini well alongside her before kulungile. Junior mfethu. Siyabonga kakhulu ukuthi uze emsakazweni namhlanje and thank you so much for nangomsebenzi wakho. You know the beat is beating mfethu. Before anything let me just ask about the beat before siqhubeke with the interview. Can you please tell me about who made this song? Ngiyaqova manje interviews I know. Oh, beat wenziwe ama-Team Brothers angaphansi kweJunior T Entertainment and Event. Oh, that's nice. Abafana abahlala etafuleni engabathola nje nami kuFacebook isaxhumana ke uzobe namhlanje basayina ngaphansi kwami. So nje ibona abantu abangenzela ama beats. Ingoma nje oyizwi nami soyenziwe ibona ibeat. No, they are good, bra. I have to tell you ngimdala iyashaya le and I'm sure noma wami la uzothi mayizwe umbonise umbona ugogo